lalela Shaka Ilembe episode 10. Wow. Guess who's gonna be the father? Ushaka uqobo lwakhe bafuna gonna be the father. Can you imagine? Ithe ivela le scene untombazana echaza lapha ngizithwele. I was like, whoa. And then what's gonna happen? The thing is this, we have always wondered ukuthi ilembe lempela nje alikaze libe nabantwana yabo. Hayi nayi indaba ya kuyavela ukuthi hayi umkhonto lalingakwazi ukuhlaba endodeni kuphela. Yilokho ekuvelayo. Kodwa ke hayi leyo njabuleke ibe yesikhashana ngoba ke usisi uthana hayi ikhona into ayiphethe yidoshana ezokwazi ukuthi ikhuculule konke lokho. And nakhona ke ilembe lamchazela ukuthi mina ngazi ngawumuntu ufuna ingane. Sakhulumisana into sabonisana saxoxisana savumelana. Ukanjani ukuthi ufuna into kanje? Wabe sekuphela kanjalo ke into bade sithi hayi cha kuzoba khona inkosana madoda khona umntwana ozayo. Hayi lutho ilembe lithi nje lisaba ukuketulwa izingane njengoba phela uyawazi umlando ukuthi into zobukhosi hayi ziyinkinga kabi. Bafethu iyabhlunga indaba yamandwandwe. Hayi buhlungu indaba yamandwandwe. Yabona bese befika lapha yana madoda umama wami kaNomhlanjana wakhalela phezu kwakhe uthi hawu umntanami kwasalo yedwa kwasalo usikhonyana. Hayi usikhonyana ke vele phela usewinile. Sesilinde lapha yana usisi wasemangwaneni lapha eMaswatini uhletshiwe ukuthi ezothatha indawo yakhe phela ngoba phela nakho selivelile ithuba lokuthi hayi usengaba ke owasemandwandwe ngokuphelele. Yazi khona umuntu ongcikayo. Yabona lo mlisa lona oyinkosi lapha na omfobo kadingiswayo uba umondisa. Nonsense. Into engakwazi ukwenza lutho. Uyindaba engawathumela ngamabutho lapho ukuthi ayosiza uShaka eklaseleni amandwandwe. Why ngempela? Yazi lento is one thing ukuyibuka, it's a totally different thing funa khona ukuyifunda. Yabona ukuyifunda uyazazi izinto. Kodwa manje indlela abayidepicta ngayo in terms of picture. Yabona uvela kube sengathi ngempela kuyikona. Kodwa ke kuhle ngoba basivezela at least to the almost accurate way of how things happened. Just ukuthola picture. You understand? That's it. Phela at the end of the day bafethu, this is not a documentary. This is a work of fiction. It might be based on a true story, but it is nevertheless a fiction. Because obviously, I don't think uShaka wena amabusa sengathi amabusa asuka kule yamo for 300s. Everyone nje wonke umuntu ababe ne six pack, wonke umuntu uyabheka ama pecs biceps. Hayi cha, akaze kwenzeka kanjalo. That is actually my highlights for this episode. Sesile emaphethelweni manje sesifuna ukubona ukuthi ondwandwe ngabe bazoyiphiliselela yini na kokuqala lokho. Okwesibili, uLiyana izophelelaphi into yakhe. I can't wait to see this bafethu. Madoda hayi uNandi lapha yana uye phela iveze indaba kaLiyana ethola ngondodakazi wakhe ukuthi asekhona into kanje phela enzakalile usibani ubonakala ephalaza. So ngenze ukuthi mhlambe ubambile awusukani madoda. Hayi bafethu hayi bengithatha ngithi iqaphusi ithinte le ndaba nje yalesihloko saleli viki ngoba hayi kona akuthena ayikho ke impenza kalile kulokho. Bekade kuyilokho nalokho yabandlana osikhonyana ngalana bevela ukubo ukuthi bazolana nabazali babo ukulahlekelwa amadodana. Kube yilesabi le story lesi soLiyana lana ukuthi uyithwele eyotshela ilembe ukuthi hayi sekukanjalo. Hayi akukho kutheni naleli lento igwala leli lakadingiswayo. Ligwala kadingiswayo leli kumele ligodluze uShaka nje usezwazithembisa ukuthi hayi yazimi ahambe yolusa amadada lo uyajwayela. Awuzohamba ke futhi fast and quick. Anyways, thank you so much for coming through to my channel, guys. Please do not forget to subscribe. Press that like button, that bell button. Khona uzokwazi ukuthola notifications whenever ngidropa ama videos bafethu. See you again soon with another video.